Mangisuke ngiza la ngizokuxoxela indaba ngisuke ngikuvulela isifuba yezwa sengingafuni ukujudge wena mawungibona ngikugqolozela umuntu wesifazane mangihlangana nawe ngikubuka nje ebusweni ngqo waza ngibuke into eningi wena ngibuke iheadline hayi manje ngiyayithanda iheadline mina yinhle ngisho umuntu engibambisene nawe uyazi ukuthi iheadline ngaqala ngachazwa yona angiphathi ke mina iheadline mangabe uyidedela nje inwele zakho zibe natural ngivele ngibone uyadala uNkulunkulu mani une talent hey ngisayithanda kusenjalo ke iheadline kwenzeka kumuntu engibambisene naye ngayibona ihlehla athi mina iyahlehla impela ke manje le headline yakho lezi inwele zakho ziyahlehla ziphikelelele samuntu othanda ikhokhi ngizwe kuthiwa ikhokhi ehlehlisa inwele angazi noma iqiniso kodwa yini iqiniso kwakho ukuthi yayihlehla angazi noma kusuke seyihelani masihlehla ngisamanga ukuthi iyahlehla kwawukuthi ayisabuyike phela ngangisalindele ukuthi hayi mhlawumbe kwenza usandla qhaqa noma mhlawumbe uluke ngento enjani njani ngabona ukuthi it's permanent la ubungozi ngiyabona ubungozi ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lokubanga ukuthi iyona possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona ngaze ngathi mina ngeke mfethu phela umuntu onje angimqali mina uyabona kunomama abadala sabebheke ekugugeni impela engihlangane nabo endaweni ezithile mhlawumbe zemisebenzi kulezi kuthiwa ama workshops yabona uhlangane naye uthola ukuthi vele mhlawumbe akasenandaba vele nekhehla lakhe selashonela naye nje mhlawumbe uyisalelelo 2 years noma 1 year ayipensionela anandaba naye la nje yabo inkinga yakho leyo wena ukuthi ubona ngathi inwele zihlehlile ngithi mina ngeke ke manje usufana nabo ke manje laba abantu labana hayi asilungise lento soyilungisa kanjani manje inkinga phela ngiyabona ukuthi njoba sekuqala ukucwebezela kusho ukuthi lento isipermanent phela manje isipermanent why singabuyi anda normal circumstances bekumele ngabe ziyabuya asibuyi ngani pho yangihlupha lento ngoba phela uyazi na ukuthi iheadline mina ngiyayithanda mina iheadline uyabona nje lokhu yabona ayi mose sengishaye imrobhozi awu